Nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana. Bayamazi nje abaningi kuyo le channel. Bafowethu namhlanje ngiphinde futhi ngakulandela inyanga ke lapha na uSpokwe sendiya. Ngifisa ukuthi azochaza ke laba bafowethu ngodaba futhi oluthinta isigubhu ke. Mina bafowethu ngiyayibuzisisa le ndaba yesigubhu ngoba basekhona abanye abantu abasafisa ukuthatha igubhu kodwa bayayisaba. Spokwe sendiya sake sakhuluma nawe sikhuluma udaba oluthinta isigubhu. Washo ukuthi igubhu nazo. So imibuzo eminingi abantu abayibuzayo siyasiphendula ama comment bebuza abantu ukuthi uSpokwe sendiya njengoba thi yena uyigubhu nazo. Abantu abaningi kanjena sekuthiwa kunezigubhu ezingasebenzi emzini yabantu kodwa hayi ezakhe asikaze sizwe ngegubhu zakho ukuthi wena yini lo egarantayo kangaka kulezi zakho Spokwe sendiya ukuthi umuntu uma kwathatha isigubhu kaSpokwe sendiya uyaphumelela. Uthini kumbukele emakhaya ngodaba lesigubhu? Sanibonani babukele sanibonani nawe umsakazi wami. Siyavuma Nkosi yami igubhu zikhona. Zikhona igubhu la kwaSpokwe sendiya. Abantu abangayisabi igubhu. Abangayisabi igubhu. Bangayisabi. Isigubhu phela sikhuluma ngecontainer yeswela. Khona lento etshalwa la emakhaya mntaka baba kuthiwa yiswela. Siyayidla leyo nto. Manje sencane nje siyadlisa impela ogogo ba bebasiphekela nomama besiphekela. Right. Sikhuluma ngayo masikhuluma ngesigubhu. Abantu abangasabi kube ngathi mawukhuluma lesigubhu ukhuluma ngenkuzumalanga yenyoka noma yebhubesi elithile nje kungathiwa phela lizokubulala. Hayi abangasaba abantu. Lapha ke egujini kunomehluko omkhulu kakhulu. Angikhuluma mina ngomuntu othi uzokunika isigubhu ezohamba lapha chemist efika yothenga amafutha enkosazana abuya kuthele phakathi bese ethi isigubhu. Cha kusona isigubhu leso. Mawuke uyabona futhi kube kuthiwa abantu abathatha igubhu noma bathenga igubhu ebantwini bayayithulula ngaphambi kokuthi beyithathe bangabona imikhuba eminingi kakhulu la ebantwini. Kusho ukuthi singagcina yabona singasolobhiya lapha noko nemini ofakathi mase ngiyakutshela impela ngoba imkhulu imkhuba la ngaphandle abantu bathi bakhe igubhu. Uyabona thina masakhe isigubhu imithi eminingi kakhulu mhlawumbe ngaphezulu ka50 wemithi esifaka uma sakhe isigubhu. Amathambo mhlawumbe ungathola ukuthi angaphezulu ka15 sakha isigubhu. Sisukumisa nje phansi isigubhu sisakhe sihamba umuntu ayophumelela makunesokuphumelela makunesokuqina hamba umuntu ayoqina makunesemali kuhambe kube ngesema ngophela zikhona igubhu zemali nje okuzemali nje kuphela. Zikhona futhi ezokuqina. Zikhona futhi ezokubiza amakhasimende estolo. Zikhona futhi ezokubiza amakhasimende etavern. Nesokubiza abazalwane esontweni sikhona isigubhu. Okay ngikuzwa kahle dokotela. Kusho ukuthi kahle abantu lento yesigubhu bayasuke bayithatha nje ngokuthi isigubhu into engasebenzi. Kahle isigubhu inango iswele suke selidala nina kuphela suke senikhiphele kokuphakathi kweswele na mix imithi phakathi. So kusho ukuthi abantu abangayisabi igubhu. Abantu bangcolisa igama lesigubhu kanti igubhu azingcolanga. Kusho ukuthi bangathatha yonke le mithi ke ngifake ebhodleleni bazothi ibhodlela alilunganga. Yabona lo nto kahle uma ungashintsha le mithi uyikhiphe lapha kulento yeswele mhlawumbe uthalenye icontainer ukuze uyiyeke leligama elithi isigubhu ngoba selingcolile. Futhi ungakwazi ukuthi lento uyikhiphe lapha ebhodleleni mhlawumbe usebenzise enye into ungasayisebenzisi into vele siyakwenza lokho nje ufakazi balokho thina la ekhaya uyabona iglobe le ekhanya phezulu. Sinohlobo olithile lwama globe esisebenzisayo manje esikhanda ngaso igubhu. Ngokukhuphuka kwe technology yasebinyangeni idlozi ngelilanga lavuka lathi uyabona nje uba usuku khayisa iglobe makukhanya lapha yana kufakwe le mithi yonke yemilingo yegubhu ngoba phela igubhu zinemilingo mntaka baba. Angifuni ukukhohlisa mina lokho thina sinazi igubhu ezibilayo nje
isigubhu uthi mawuthi uyasibuka sibile phakathi sijuluke senze yonke into uma wathatha isigubhu enyangeni sathi ngesomdonso sibe singajuluki leso sigubhu akusona funa isigubhu sijuluke sibile sikhombisa ukuthi siyasebenza uma kulimathunzi sibile kancane malishisa ilanga sibile kakhulu hayi ngikuzwa kahle dokotela. Okay, uthini ke ngalabantu yabona kwesinye isikhathi thina ke sihamba emadolobheni amaningi uthola ukuthi umuntu ubekile kwegujana zakhe kuncane lokade woza ladlula lana athathe labo sisabadlulayo abahogelise bahle nje khona emgaqweni nje mhlambe nje uthola mhlambe isikhumba sikanogwajo omncane lana phinde kuzoba nethambo elilodwa noma lenkukhu noma uthini nje kulabo bantu labo labo bantu. Cha ngithi ochitha lapho ngeke ake ngakhulumi kakhulu kabi ngabo ochitha kodwa into engizama ukisho ukuthi ochitha labo wena customer noma wena client yalo ochitha ungabe serious kakhulu naye ngoba once waba serious mhlawumbe uzogcina usala endleleni ngoba njobe endlale lapha endleleni kusho ukuthi uyitemporary lapha akazukulala lapha kanti into enhle umuntu ukuthi ufike la khona ukuze noma ngabe usuqolekile uzobuya la awutshele mina nje mntababa njobe ekukhothisa lapha endleleni mangathiwa ufike ekhaya uphethwe isisu uphethwe isisu uthola abanye phela uthola ukuthi bazomkhothisa khona emgaqweni uthole sobheke phezulu solele manje angijabona usuba nenkinga manje mhlawumbe ukhotha izilwane uyafika ekhaya udlalisa ingane uyaphakamisa ingane yeguli yathwebuleka leyanto enganeni ingapheli ibulale wonke umndeni ekhaya uzoyithini leyo uyabona sesivala nje ivideo namhlanje Spokwe sendiya ngizocela ukuthi usha wakho ogcina bese ushiya nenamba yakho abantu bakuthole awami nje ogcina engawasho kumphakathi wase South Africa yonkana la kufinyelela khona i-channel ka mkhanya ukuthi TV ngiyacela ukuthi umphakathi uqondisise ngendaba zenyanga amaqola amaningi la ngaphandle futhi nibhasobhe emphakathi siyaniqwayisa qiniseka ngenyanga ohamba kuyo ukuthi inyanga ngempela yini noma ngumkhohlisi ngoba abantu balimele ngaphandle futhi abanye balahlekelwe izimali ezinkulu bekade bangenza izinto ezibalekile ngazo emakhaya ngendaba yabantu abangakwazi ukusebenza ngendaba yomuthi umphakathi ke ufuneka uqaphele lapho mangabe sengishiya inamba yami kumbukeli womkhanya kude TV inamba yami ithi 072 9546 709 072 siyacela kababukeli bafowethu besubscribe besilandele kuwonke ama platform basilandele nje kuzo zonke izindawo TikTok, YouTube, Facebook siyabonga.